setubushweni ngale yonhlanhla osiphe yona Ngiyabonga kakhulu bangcwele ukungivumisa le ngoma. Ngiyaqala nokuyihlabelela namhlanje. Isihloko sale nkonzo namhlanje sithi mbonge uJehova mphefumulo wami. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Lesi sikhathi esikusona njengamanje isikhathi sama holiday kakethu ama holiday kaKhisimusi uncibijana. Sisanda kudlula ke kuwo uKhisimusi njengamanje. Umgubho omkhulu emhlabeni futhi ojabulisa abantu kakhulu kodwa engicabanga ukuthi umgubho oyichilo ezulwini. Ngokuba kulomgubho kusuke kuzelwe indodana yomuntu ezelwe yodwa ewukuqala nokuchitheka kwenkolo kaJehova. Ngoba uyahusha asikhumbula ukuthi wazalwa ngalesi sikhathi esigujwayo ngalonyaka. Ngakho ke kuyisikhathi esingamukelekile ezulwini kodwa okuyisimanga kakhulu ukuthi namhlanje sesiye sibone namathempeli amaNazaretha
eligubha lolusuku khona ethempelini lika Jehova bejabulile kakhulu beze bahlobise ithempeli lihlobe ngokuhloba kwa Christmas bese kuyacaca ukuthi sisekude kakhulu noJehova sifanele ke manazaretha ayingcwele kaNkuluNkulu ukumbonga uJehova ngokusikhetha ngamunye emzini yawo baba wasibonisa indlela eqondileyo nendlela eyiqiniso wasiqoqa ukuba sibe lapha sizodumisa uJehova kuphela siyabonga kakhulu lenkonzo yanamhlanje njengoba ithi mbonge uJehova mphefumulo wami imayelana nokubonga uJehova ukuthi asimbonge uJehova kuko konke asenzele khona lento yama Nazaretha onkana iyadabukisa kakhulu ngoba okusempeleni iyafana nayo yamaKristu ngokudabukisa ayikho into ebuhlungu njengokukholwa ngenhliziyo yakho yonke kukhona abantu abamaKristu nabamaNazaretha angale emanazaretheni akwashembe abanye babo abakholiwe ngaphezulu kwethu njengoba silapha kodwa ukukhola kwabo okungaqondile okungabhekile lapho uNkulunkulu akufuna khona kuyadabukisa ke uma kunjalo ngoba uye ugcine sewenza into okufanele ngabe iukujabula kuJehova kodwa ivele ibe yichilo futhi elizobhubhisa nomuzi wakini kanye nawe kuningi ke okwamachilo esikwenzayo okunjalo nako lokhu ukuthi sibe i-specialist ekungeniseni abantu abadala nasekwenzeni umsamo labo abanye baba basuke basuke bekholiwe kakhulu kodwa bengakholwanga kuJehova kuyinkinga ke lokho ngoba ukuswela ulwazi kuyabhubhisa njengoba uJehova esho ukuthi abantu bami babhujiswa ukweswelwa ulwazi uma umeke ngaphesheya ubuka lolu sizi lwalabantwana abathi bangakabaNkulunkulu kodwa bebe bekhonza abanye oNkulunkulu kuyadabukisa kakhulu ngoba usuke ungazi ukuthi uzomsiza kanjani umuntu ocabanga ukuthi uyazi kuba usizi kakhulu lento ke kaKhisimusi iyinkinga ngoba iyafana umthethwa kahle nalento yobungoma lento kaKhisimusi nayo imfashini enkulu kakhulu imfashini ke ziyafika zedlule kwakukhona iadvert yakudala isho njalo yayithi imfashini ziyafika zedlule nabo ubungoma lobu sike sakubona kakhulu kuye kwathi vumbu saze saxake ukuthi kwenzakalani kuke kwababomvu zonke izinkalo uba sathe uyaphenduka uhlangane nesangoma uba the uyaqalaza ngapha uhlangane nesangoma kwake ukuthi uma nje uke waphathwa umkhuhlane waphathwa ukugula waya kadokotela bakunika amaphilisi wawusuyaphila emva kwalokho wasuyayeka ukwadla amaphilisi kukhona lokujwayelekile ukuthi umuntu mayeseyibone ephila ebese yawakhohlwa lamaphilisi lawa amphilisayo mayese wayekile kuthiwa urelapsile mayese relapsile bese kuyaqala ukufa kuyabuya athi uyabuyela lamaphilisi ukufa kusawezwa bese ziyaqala inwele ziyiphemezona aqale ayibone kamile engakaqali ebese ngaleso sikhathi esegijima ke zonke lezi ndawo bese beyamtshela ukuthi hayi abakini kukhona ugogo wakho ohleli kuwe uyena lo kubulalayo ufuna uthwase bese uyathwasa uthwasele nje ukuhluleka ukuphuza amaphilisi akho ngesikhathi kodwa ngo2023 nje mangingaphonsisi nasiqaleni ka2024 hayi khona hayi bekungabona ubungoma lobe besikubona kodwa
hayi angathi umoya ingcwele wehlile buthanda kuya ngokuya phela ngazi noma mhlamba amehlambini kodwa abantu abaningi ngisho nalawa uyofika khona ungasathengi khona ufika ubuma accounteni kukhona lo uhlehle uyambona naye hawu usowumuntu nje normal akasesona isango kuyaphela ifashion yabo iyaphela khona umunye wayibuza ukuthi kwenziwa yini ukuthi ke na abantwana abaphuma emzini eme kahle bangathwasi bona lingabangeni idlozi ukuhlupheka lokho bekusiholela ekuthenini siyithole sesithwasa singazi sithwaselana siyambonga uNkulunkulu nangaloko ukuthi ke na siyabona ukuthi umehluko usukhona ubungoma biyehla mhlawumbe sebetha babe bane noma babe bahlana abantu sengibabonile ngangibazi ukuthi bathwase bayizangoma ngokubabona kodwa sengiyababona sebeshintshile ayisekho yonke lento umuntu usebuyela esimeni sokuba umuntu amen uNkulunkulu uyabazuza ke abanjalo nawo ke uKhisimusi unjalo imfashini sisakhula thina kusafika amafoni ukufika amafoni siphatha laba oNokia ngoKhisimusi kwakusekuseni kungena ama message ubusuku bonke kuze kuse amanye ama message a creative ifoni ingakavuma ungazi ukuthi bazenza kanjani lezi zinto emafonini kufika ihelicopter ila ngemessage ilethe isipho sakho sikaKhisimusi sijabule sithumelelane lama message kuze kuse ngakusasa nangakusasa senza into efanayo kodwa namhlanje isimanga ukuthi sekuyisikhathi ke samafoni ke manje lapho sekukhona nalesifo esisho ukuthi iAI iartificial intelligence lapha abakwazi ukuthatha khona isithombe sakho basimiselana bese besidansisa basikhulumise xoxe uma sikubona wena ukukhuluma sicabanga ukuthi bekukhuluma wena kanti kudlaliswa isithombe sakho kuthathe nje isithombe sakho sase siyakhulunyiswa ubonakala umuntu ehleli phansi uthatha isithombe sakhe kubonakala sesukumiswa abantu esukumame enze noma yini kubonakala nezilwane zenziswa izinto ezixakile uma ubuka ubone ngamehlo enyama ubone ngathi into yangempela kanti into ekhandiwe kodwa ngaleso sikhathi sika AI namafoni eseyinto ephambili kangaka ama message awasekho abantu abasanayi hype ka Christmas noma uphuma uye emadolobheni awasahlotshisiwe njengoba ayehlotshiswe eqaleni mawuthi uyadlula emzini yabelungu sekuthi gqwaqwa imizi ehlotshisiwe yahlotshiselwa uKhisimusi so imfashini yawo iyaphela okusempeleni manje sekuyiholiday nje elijatshulelwa abantu ukuthi liyiholiday nje baphuza abanye abanye bahlala nemindeni yabo kodwa isikhathi salo sesiphelile na mabhinqa emakhaya kwake kube khona izinto ezazenziwa khama ngene emzini yabantu ucelwa uKhisimusi ucela uKhisimusi ngisakhula kwakunjalo futhi thina ngekhathi zethu sasithengelwa ingubo zaKhisimusi ayisekho lonto manje angazi ke ngaphandle mayisekho mhlambe into ungasayiboni phambi kwakho ucanga ukuthi ayisekho kodwa indaba yeingubo zaKhisimusi sekuyinto esisho nephansi ingane ezihlale zinazo izingubo eqoka lezade zinazo hayi zaKhisimusi kodwa ke manje amabhinqa sengingabone ephuma eya emgangeleni lapha yana ehamba eqoka umfaniswana weyigodi beyoqhudelana ngokugqoka nokushaya induku nokugcokama nayo yonke lonto basuke sebelisebenzisa nje njengosuku lokuhlangana kodwa hayi usuku lokugubha umkhosi kaKhisimusi okubalekile kakhulu ukuthina amaNazaretha kaNkuluNkulu ukuthi lesikhathi sokuphela konyaka isona sikhathi lesi okumele sibheke emumva sibheke ukuthi kambe ngabe uNkulunkulu simenzeleni thina kanye nokuthi yena uNkulunkulu senzeleni okwanamhlanje ngoba ngithe ukubonga ngizogxila kakhulu ekuthenini uNkulunkulu yena usenzeleni ke kwakuyigama lika dadewethu omdala
ongasekho kodwa ke angikhulumi ngayo ngikhuluma ngokuthi uNkulunkulu yini asenzele yona. uNkulunkulu usidlulise maNazaretha ezintweni eziningi kakhulu. Ngifuna ukukhuluma ngigcile kakhulu ngokwalonyaka ukuthi lo nyaka esiwuphethayo sibongani kuJehova. Kodwa ngaphambi kokuba ke ngikhulume ngalonyaka ngizoke ngiphinde ngithi janti futhi kunyaka ka2020 ngoba isimanga into esasiyenzelwa uNkulunkulu ngaleso sikhathi. Ngonyaka ka2020 uNkulunkulu wathi washo yena yazi ukuthi mangabe ufunda iBhayibheli uzothola ukuthi izinto eziningi uNkulunkulu abantwana bakaIsrayeli waye bakhipha kuzona waye yasho yena ukuthi abacele bona nakithi uNkulunkulu ufika athumele ingelosi yakhe athi bacele bona bacele ukuphila bacela ukuthi kunesifo esizayo lesifo siyabhubhisa siyosibhubhisa sonke siphele kodwa bacele ukuthi uma bona beguqa benikela becela kimi mina ngiyoyilalela imithandazo yabo ngibasindisa. Nampela ke sacela futhi uNkulunkulu wasisindisa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaloko ingakho ngihlabela lesihlabelelo lethi siyakubonga nokukubonga Nkosi ngosenzele khona. Siyabonga nathi sasilenga kakhulu salengela ogibeni lokufa njengomhlaba wonke owabhubha. Kwesikhathi into ibe khona ibe enkulu size siyikhohlwe mayisidlulile ukuthi yake yabakhona. Uye uzwe uma ngabe abantu abadala bekhuluma ngobhubhano olake labakhona eminyakeni yo1960 nako 1950 ukuzwe kusangane kwani. Kodwa namhlanje thina sidlule obhubhaneni olungakaze libone. Baningi abantu esibaziyo nebesiphila nabo okwangampela abangasekho abahambe ngaleso sikhathi. Kufika lolo bhubhane umhlaba wonke wanyakaza kwake kwaba nesililo esisodwa umhlaba wonke. Kwakhala iRussia, kwakhala iSpain, kwakhala iMelika, kwakhala iSouth Africa, kwakhala iAngola, kwakhala wonke umhlaba. Umhlaba wonke waba nesililo esifanayo, kwakhala iChina, sakhala ngento eyodwa sonke. Kwaphela ukuzondana ababhekisana ukuthi singalekelelana kanjani. Ngisho iRussia ngiyakhumbula ukuthi iRussia istrong kangaka nje khona istatement abake basenza bathi hayi sekufike lapho nathi sicela khona usizo ngaphandle. Uma ngabe kukhona abazi ukuthi lento enje yenziwa kanjani abasitshela. Kufikile ukufa ngesikhathi sethu njengoba sisaphila namanje. Kodwa uNkulunkulu wathini celani ukulesifo esizayo ukuthi singanithinti nina nemindeni yenu. Saphuma siphila. Amen. La ekhaya sinendaba enkulu esesikhulume kaMvangeli uMajola. Umvangeli uMajola ngizukungena kuyo egqileni kwayo ngoba iyekhulunywa kakhulu. Kodwa umvangeli uMajola wabanjwa iCovid. Wazi wayongena esibhedlela. Uthi umvangeli ngisho ukudla baba bemlethela babefike bavula umnyango bakubeke bavala umnyango baphuma. Useyoyibona yena. Kodwa kule ndaba kaMvangeli into engithinta kakhulu kunayo yonke ilena ayekhuluma ngayo ukuthi waye ethi uyaphefumula kungaphefumuleki. Athi ezwe ngathi umoya ezweni awusekho. Methi ufuna ukudonsa umoya udonseke kusho ukuthi akusekho wona umoya ezweni. Uthi kodwa athi methi ubheka ngase ewindini abone umoya ubhenguza ikhethini. Ebese yathi hawu engathi nanku umoya ukhona ubhenguza ikhethini yini mina ngingawutholi. Iye incindezeleke lonto uma ngiyilalele njengomuntu owaba neasthma kakhulu. Ngiyakwazi ukuswela umoya kunjani ingakho ngingakwazi ukubona umuntu egwiliza ngamanzi ngishabe kuthiwa ifilimu noma umuntu bemkhinya angikwazi ukubuka lokho ngize ngiqede ngoba ngiyavele kume owami umoya kuba ngathi awusahamba usumile. Ngake ngaba nayo ke asthma uNkulunkulu wangisindisa kakhulu kuyona yayisifo esixakile. Ngangikwazi ukuthi
izulu lihlome eMaritzburg ngithi ngilana umoya waseMaritzburg mawukwaphepuka wezwe ngapha ngizwakala sengihoshozela ngingasakhona ukuphefumula ngiphatha isifutho seasthma ngispray sona kungathi kuyehla ngibuye ngispray kungathi kuyehla ngangithi mangihamba nengangiphila nabo ngaleso sikhathi mase ngenze njalo ngihoshozela ngikhohlele bancane ngithi mangikhohlela bese bethi bangibuke sakungidabukela bese bethi uyahamba wena bengitshela emehlweni bethi uyahamba wena nami sengikholwa ukuthi ngiyahamba futhi ngiyibona ngiyahamba ngoba iasthma yayingibambile kwangempela bethi fanele le sifutho siphethe sincane wena fanele uthwale easy gas uyithwale la ngemuva uhlala uphethe yona bethi mabethi uyahamba ngibe naso isibindi sokubaphendula ngithi uyabona kodwa kulungile ngiyahamba kodwa mina ngobe ngikhohlela kanjena nasemncwabeni yenu ngobe ngimile ngikhohlela kanje baningi ke engakhohlela emncwabeni wabo abangasekho namhlanje kodwa ngisamile mina kulonyaka lo ophelayo ngihlanganisa iminyaka ewu54 uNkulunkulu engigcinile ngiyabonga lokho okunye okubaleka kakhulu kumina ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukungibeka washaya lesisikhathi mina bani engangiphephula ngiphepheshulwa umoya ngondile ngimncane ngiphethwe iasthma ungakwazi ukubala imbambo zami ukuthi zingani bethi uma kunomoya ngiphatha amatshe amabili ukuze ngibe nesisindo ukuze ngingapheshulwa umoya kodwa uNkulunkulu wafika wangikhuluphalisa nami ngaphila ngafana nabo bonke abantu sekuye ukuthi makulinganiswa imjiva nami ngibona abantu hawu kuthiwa hayi wena mfundisi impanza ulinganisa akulinganiswa wena ngoba ulingana nobani hawu mina ngilingana nobani ngimbuke lo muntu hawu lo mfundisi lona umkhulu nje kunami kanti angazi ukuthi uNkulunkulu sengikhuluphalisile amen manje kumvangeli ke uMajola ke waba naleso simo sokweswela umoya kodwa uNkulunkulu wafika khona lapho wafika wamkhipha waphuma ephila namhlanje ukhona umvangeli wethu amen baningi bangcwele abangabuyanga kwisimo umvangeli uMajola abuya kuso baningi siyabazi ngelinye ilanga ngake ngakhuluma ngangiguqe lapha ubaba umeli usenginikeza inkonzo ngase ngivula nje ngokukhuluma ngomngane wami osesibhedlela obanjwe iCovid ngase ngisho ukuthi ngaleso sikhathi wayesesibhedlela umngane wami lona wafona mina ngamfonela ngathi ngiyamchecka ngathola ukuthi hawu ubambekile izwi liyahoshozela kakhulu lithi aliphele uyahefuzela mekhuluma uyahefuzela ngathi uyagijima noma wenzani kanti ubanjwe yiyo lento ubanjwe yiphika hawu mngane wami kwenze njani wathi hey mngane wami izolo ekseni kukhona umuntu ebengiyombona bengingazi ukuthi uyagula kodwa ukhohlele kanye ngase ngiyakhumbula ukuthi kambe ngishisa imfonyo sami emotweni uthi ngase ngijika ngibuyele emuva ngayothatha isifonyo sami ngasifaka kanti sengilate ngendlela yesaba ngayo iCovid kodwa ukufa kwamcinga kwamthola wayesethi ngase ngithi mina mngane nami ngeke fanele uye esibhedlela wathi hayi ngiyanqena ke esibhedlela ngizoya kudokotela wayese yakudokotela mefika kudokotela wathi hayi akaye esibhedlela wayongena eKing George ngakusasa ekseni nganyamfonela usese King George kodwa izwi alisekho akasalibamba ucingo useyalivala angiphendule ngeWhatsApp nganami ngizwa ngathi ngiba ngcono kodwa kona ngibambekile ngisesibhedlela eKing George kwakungavumelekile ukubona abantu esibhedlela futhi kangani noma ngangoyena khona kwakuvumelekile ngoba novalo lalukhona uthema isese esibhedlela lapha sakhuluma nje lelo langa eseadmithiwe sakhuluma lonke lelo langa ngama WhatsApp ngakusasa ekseni wayese engasawaphendula ama WhatsApp ngaphatheka kabi kwaphela ilanga lonke kwazoba ilanga la ngakusasa engaphenduli kwase kuthi ebusuku kwangena imessage nje
ongayizolo kwangena imessage ebhedayo nje engingayizwa engingakwazi ukuyiunderstand ukuthi ithini ebhalwe namhlanje angikwazi ukuyichaza ebhalwe ukuthini kodwa bacaca ukuthi lento ebhalela na ayikho vele ngakusasa bese ngibhalela imessage ekseni ethi ke na mnganami ngithanda ukuba ngcono ngoba lapha esibhedlela bangitshela ukuthi bese ngiphanjanelwe ikhanda kodwa ngizocela ukuthi ukungithinta ngizokuthinta uma sengingcono ngase ngiyajabula ke ngijabuliswa ukuthi kade sephanjanelwe ikhanda ingqondo isibuyile ngaleyo ndlela okushuthi useyasinda ngempela ngakhuluma ke lapha ke ngesabatha ngalelo langa nginikeza inkonzo ngase ngicela ukuthi uNkulunkulu amkhumbule ngakusasa ekseni ngathola imessage evela emndenini wakhona eshoyo ukuthi akasekho emhlabeni ukufa kumthathile angikhulumi yona indaba yakhe ngicacisa uNkulunkulu efeza isethembiso sakhe nabantu bakhe ukuthi ningayithathi kancane lento eyasehlela ngo2010 noma sekunjani ningalokuthi niyithathe kancane ake ngikhulume ngokwami okwangehlela ngo2020 before ngiphume kulolu daba la 2020 le COVID ngiyazi ukuthi futhi sibaningi esinezinto eziningi esingayikhuluma ngendaba ka2020 kodwa ukufakaza ngoNkulunkulu kubalekile into esihluphayo maNazaretha ile yokuthi emhlabeni uma into ingenzekanga abukho ubufakazi bokuthi bizokwenzeka wathi babumela usime presenter lapha phambi ka deputy president umnumzana uDidi Mabuza besibizile lapha eThekwini washo ukuthi thina maNazaretha uNkulunkulu usindisile asidingi ukuthi senze singene kule inhlelo zabo Department of Health ngoba thina sinoNkulunkulu amen wasukuma oDr Dlomo baphithizela beza kubaba hayi baba ayungayibeki kanjalo izoba inkinga masibeka kanjalo asenzeni ngalolu hlelo lwethu la ka health kodwa ngesikhathi besho njalo abantu bayafa kwangempela hayi kancane kodwa bamele usimethi kuzokube namhlanje akaze kufe ngisho noyedwa akaze kufe noyedwa asho njalo bamele sithi kuzokube namhlanje akaze kufe noyedwa bese kuthi ke ngaleli langa bese ngifonelwa omunye umngane wami osemntuba oyiqhuma masami sasemntuba onamabhizinisi le onamabhasi athi mngane wami sengishonele umama hawu na ya awu kwakubi ngicela uthi ke nakodwa ngicela ukuthi uze mngane wami uzongimisa emncwabeni hawu ya na yes wayesethi senginasizathu sengihlale nginaso nje isizathu sokungeza emncwabeni ungcwaba uba ngesabatha mina angimncwaba umuntu ongcwatshwa ngesabatha ngiyaziwa futhi sengiduma umhlaba wonke ukuthi angimncwabi nje umuntu ongcwaba ngesabatha ongcwatshwa ngesabatha ngiyakhumbula kwashona enye insizwa lapha eNtshongweni eyayinkulu kakhulu idume kakhulu saya phakathi neviki sayovela nomntaka kwathi ngesabatha umntaka mayesekhuluma wathi besikhona lana sisonke njengabangani bakhe kodwa umbanza akekho namhlanje futhi akaxolisi noxolisa ngoba yisabatha lo ngasekho uthe hamba emhlabeni ubemazi ukuthi akalibeke emncwabeni ngesabatha ngakho ke ngiyajabula ngalokho uthi kumngane wami hayi manje ngishintshile umncwabo ungesonto ngenzela wena ukuthi ube khona awu ngabona ukuthi awunangaqashulana ngase ngibikela abaholi ngathi awunako sethi umnganami angize emncwabeni kama wakhe kodwa uthi umncwabo ungesonto ushintshele mina uthi bamelusi hawu maye ushintshela wena phela usenayo indlela ukuthi ungayi makunjalo awu ngahamba ngathi cha ngiyahamba umncwabo ungesonto kuthengo lesine hayi kwase kuvela isida ngavele ngaqala umkhuhlane ukhona umkhuhlane okufike kuwe ufike ngamandla angakazabonwe kwafika umkhuhlane oxakile wamubi lo mkhuhlane wangina nangolesihlanu ngesabatha ngwazange ngisho ukufika enkonzweni waphihlika ngisho ilonda la emlonyeni ngaba into engingayazi nje
into engavuki ephila ngamaphilisi ubhlungu enganginabo ngaqala ukuthi yini le engehlelayo lashaya isonto ekseni ngangavuka ngangakwazi ukuya emncwabeni ngaphatheka kabi kakhulu ngaba namahloni futhi ngangazi ukuthi ngizomthini lo muntu ngahluleka okwazi umkhuhlane wazi waqala uba ngcono ngolesibili ngalulama kwathi ngolesithathu ngaqala ngaba umuntu ngaphila kwathi ngolesine ngaqunga isibindi uthi ayala umshayele ngixolise ngimtshela ukuthi kwenzakalani yenza ukuthi ngingakwazi ukufika emncwabeni ngathi mangimshayela ngimtshela ukuthi ke ngithi ngifuna ukumtshela ukuthi ngibanjwe yini wathi mebamba ucingo wathi hawu mngani wami waze waba nawo uNkulunkulu ukuthi ungafiki sigcwele isibhedlela sonke nomndeni wonke nabo bonke abantu bebela emncwabeni bagcwele izibhedlela ngokuhlukana sibanjwe iCovid wase babale emndenini wabo ucishe bafika baba u6 emndenini nje wakubo ababegcwele isibhedlela hawu ngase ngiyabona ukuthi hawu uNkulunkulu walile nami walile uNkulunkulu uthi ngiye lapha mina ngine asthma njengoba iasthma isaqashile nje asthma ayipheli iyaqasha nje kodwa mhla qhamuka into eyithusayo ivuka ibe ngenyanga kuloku kufa bengeke mina ngibuye kube kwangithinta ngase ngiyabona hawu uNkulunkulu uyangithanda unqabile nami ngiyambonga kungifanele ukumbonga uJehova ngiyambonga kakhulu ngothando lakhe abenalo kimi ngokungivikela nami ngesikhathi seCovid ngizocela ukuthi ke ngingene manje endabeni yalonyaka ukuthi uNkulunkulu usenzeleni kulonyaka sifanele ngani ukumbonga uNkulunkulu wethu kuba unyaka nokho ongeke ukwazi ukusho ukuthi ube muhle noma ube mubi ube nezigaba zakho kodwa njengokufundiswa uNkulunkulu ngengelosi yakhe ukuthi uma ngabe sinenkinga asocela njengoba sengingachaza kuningi esiguqele sacela kuJehova kulonyaka okokuqala satshela ukuthi asinikele sicela ukuphila ukuthi singasheshe sife kwathiwa asicele ukuphila singafi saguqa sanikela kukhona omunye umthandazo kukhona esinye isiguqo anganoba abangcwele bayasazi yini bayasinaka yini kodwa kunesinye isiguqo kuyakuthiwa ngesonto ledlule besikade sinikelela ukuthi ake sibambeni isiguqo esikhumbuza uNkulunkulu bayasazi abangcwele bese ishaya ke lezo iguqo ke lezo uNkulunkulu wasiphilisa kuko konke ukufa ofana ngabe kwakusihlasele akusihlaselanga nabagula bacishe babuya egodini uNkulunkulu wala nabo siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaloko siyohlala simbonga njalo siphinde futhi sacela ukuba uNkulunkulu avikele abaholi bethu saguqa kaningi sabeka iminikelo sabeka iguqo kuyisimanga okusempeleni ukuthi kulelizwe njengamanje impilo yomuntu iwu2%. Uma nibuka nje khona manje ukuthi bangakanani abantu abafayo bebulawa ukukhuluma iqiniso lasemhlabeni how much more babe khulumela sezulwini ngoba ayikho into ezonke emhlabeni njengeqiniso lasezulwini kodwa wathi inkosazana ezulwini khishwe ingelo seziyisikhombisa ezihlomile eziyongada kuyothi uma ngabe kuukuthi umuntu esacabanga nje ukunenza intembi zigadle ingelo sikuyi kuze ube namhlanje basaphila bayaphila nomthandazo yethu ngale kwaloko bake babuye bagule noma besuke beguliswa imoya eyala nalo ukuthi baqhubeke nalomsebenzi omuhle kangaka kaNkulunkulu noma basuke beguliswa nje ubuthaka bomzimba kodwa mase bethe nje hayi bebeqhamela size siyabonga amaNazaretha ukusithandazisa kwenu sekungiphilisile amen siyabonga kakhulu kuJehova ukuthi asigcine inkulu impi ababhekene nabaholi babhekene nempi yamaKristu
babhekene nempi yamaNazaretha enkulu kakhulu, babhekene nempi yamabhinqa ehambisana nezangoma nayo yonke indaba yemsamo le izimpi ababhekene nazo, kodwa nakho bayaphila. Siyacela uNkulunkulu ukuthi abasigcinele bona. Amen. Sibuye sacela kuba abantwana abaphephe kwizidakamizwa futhi bangathunjwa kuwo lo nyaka 2025. Saba nomnikelo, saba neziguqo ezicelayo eziningi ukuthi Nkosi kuloko kuthunjwa kwabantwana okungaka nakulezi zidakamizwa siyacela ukuthi abethe abantwana uNkulunkulu abakhumbule. Le ndaba lena engikhulumayo sekwabe kwaguqa ofakazi la kuleli bandla basho khumbula inkosazana yaseGoli kwake kwaguqa umfundisi uNtuli wabika udaba lwayo ukuthi ke na yathi sithathiwe sebehamba ngetekisi, itekisi yavinjwa amaphoyisa esethandaza yena wathandaza ngazo lezi ikhathi zalomnikelo. uNkulunkulu wabasindisa wasindisa bonke ababesetekisini waboshwa umshayeli wetekisi. Amen. uNkulunkulu akakaza sidumaze bancane. At least kulonyaka sinazo zonke izathu zokumbonga. Asisho ukuthi asikaze sihlupheke, asisho futhi ukuthi asikaze sifelwe, kodwa lokho akumenza ngabe uNkulunkulu wethu. Amen. Sabuye futhi saba neziguqo neminikelo yokucela umsebenzi kanye nokukhula kwamabhizinisi. Lokho kuye kwenziwe njalo ungazi ucabanga ukuthi ngoba sengakwenza nje siphi isidingo sokuthi ngiphinde ngikwenze. Kodwa ngiyengibona isimanga mangabe umfundisikazi ethi ngicela ukuthi kube ilabo abadinga lolu sizo esilishoyo abezayo kulembenge. Amen. Ebesethi ake ngibone ukuthi bangaki uthi kuvumbu indlu yonke. Hawu azathi kanti ngempela kwenze njani? Hawu kuphakamise nalabo wena ongazi ucabanga ukuthi abakudingi lokho, kodwa bona bayazi ukuthi bayakudinga. Amen. Lokhu kubabaza kwami okungaka namhlanje aqondene nami. Ngibabaza umsebenzi kaNkulunkulu ebandleni lamaNazaretha. Ngibabaza umsebenzi kaNkulunkulu ethanda abantu bakhe. Ngibabaza umsebenzi kaNkulunkulu efeza isithembiso sakhe asenza nabantu bakhe. Cha ngempela sibonile amabhizinisi abantu ekhula, sibonile abantu beqashwa emsebenzini bethathwa, abanye baqashwa maqede ukuzwe umlungu uyena otshela abanye ukuthi lona akeze ukungena ngesabatha. Bese uyaxaka ukuthi kanti lokhu kuhamba kwethu kuyisima kanjani. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngishilo ngathi inkonzo yokubonga leya namhlanje. Amen. Sabuye futhi sacela nenhlanhla yemali. Ungabothi uma ubheka ukusebenza kaNkulunkulu ubheke kuwe kuphela. Wothi makwenzeka nababantu usinami uNkulunkulu maze nje nathi. Amen. Ungazibuki wena kuphela. Siyibonile imali ikwazi ukusuka eSwazini ihamba icinga umuntu iziyongena eGoli. Ifike eGoli ifike umthola umuntu imshiye nemali ibuyele eSwazini. Sikubonile lokho phambi kwethu. Amen. Kuba njalo ke mangabe kuthiwa unenhlanhla yemali, imali iyacinga ikufune la ungakhona ikuzungeza izikuthole usuku unenhlanhla ke yemali. Sikubonile lokho kushunyayeliwe kwafakazwa ngakho lapha kuyo lenkundla esikuyona. Siguqe lapha nje namhlanje abaholi bethu bahamba ngonyanyavu lwemoto oluhle kakhulu ngendlela engakazi ibonwe, unyanyavu lokuthi baphushe ngalo umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Nako konke lokho kwenziwe izimanga zikaNkulunkulu ethanda abantu bakhe ephendula imithandazo yabo. Amen. Enza abantu babe nenhlanhla yemali. Ithi mayisifika imali bese bayakhumbula ukuthi awukambe ngayicela lapha le mali, ake ngibuyele khona ngiyobonga Nkosi ngiletha nako imoto enhle onyanyavu. Wasuka umbaba uMelusilana wathi eyami imoto isport. Amen. Ayikho efana nayo la. Futhi angisadingi imoto nganele ngale. Amen. Amen. Imisebenzi kaJehova ethanda abantu bakhe. Kuphendulwa ini? Kuphendulwa imithandazo yokucela ukuba nenhlanhla yemali.
bese kuthi abantu masebena inhlanhla yemali bese beyahamba beya kuye abaguqe phambi kwakhe bayothi sibonge inkosini, sibonga phambi kwakho baba, sibonga ngalokho mama, sibonga ngalokho. Amen. Nathi ngasodwana bangcwele emakhoneni ethu kuningabe esingakufakaza ngokuthi uNkulunkulu usenzeleni njengoba silapha ngo2025 kuphela. Ngiyabona nje kule neminye iminyaka sengikhuluma ke manje ngo2025 uthi uNkulunkulu usenzeleni kuningi kakhulu. Mina nje ngo2025 ngingakufakaza ukuthi angikaze ngilale ngingazi ukuthi ngizodlala. uNkulunkulu kwakufike kube khona le contract ngithi ngisayisebenza mayise kuzinsuku zazo kuphela uNkulunkulu aqhamukisene. Ngithi ngisayisebenza ukuthi ingakapheli ukuthi isizophela uNkulunkulu aqhamukisene ezongiphilisa. Namhlanje ngiyaphila angizazi kodwa ukuthi ngiphila kanjani. Ngiphila kodwa ngoJehova uNkulunkulu wethu. Amen. Amen. Ngiyayibonga imisebenzi kaJehova, ngiyalibonga uthando lwakhe. Akukona ukuba akuyona into encane ukuthanda uJehova. Siyambonga kakhulu. Okugcina kulezi izinto engikhuluma ngazo esibonga kuzo uNkulunkulu, okunye mhlawumbe ngikushiyile kwabakuningi. Ubamelusi unokukhuluma kakhulu ngezimangaliso zokugoqwa komhlaba. Akhulume ngezimo umhlaba osufike kuzo njengamanje, nangesimo uNkulunkulu asethukuthele ngaso, nangezibonakaliso eziyezivele no Sister Celestial aveze ubamelusi ukuthi sisengcupheni kangakanani. Khona izwi babo walikhuluma in passing, angiphindanga ngamuzwa elikhuluma kodwa lokho lasala kanjalo kimi. Wathi ubamelusi kulezi izinto ezizokwenzeka celani ukuthi uNkulunkulu anisindise kuzo, kodwa noma ningasindanga celani ukuthi manihamba niyezulwini. Amen. Ngakho uma kusho ingelo sithi noma ningasindanga kubona, kusho ukuthi ngisho sesiguqile ikhona ipossibility ukuthi obunye kungasithola. Njengoba nje ngawo Christmas mhla 25 upresident waseMelika ustrike iNigeria, wathumela amamizali washaya enye yamazwe aseNigeria. Ethi ke na ubabhomela ukuthi bahlukumeza amaKristu. Angazi ukuthi wazela lokho uTrump ngoba nalapha nje kuthiwa sihlukumeza abelungu. Kusho ukuthi ngelinye ilanga nathi kungangena amabhomu aseMelika ezoshayela ukuthi sihlukumeza abelungu. Kodwa angimazi umlungu ohlukumezwe yithini. Mina ngazi abantu abamnyama abahlukunyezwe abelungu. Kodwa uTrump kweyakhe ingqondo eyizwe ngokwayo ucabanga kwakhe akubona kwakulelizwe. Uphinde futhi uTrump wavimba umkhumbi wawuthatha waseVenezuela obuvela eChina uhambise uoil, wawuthatha lo mkhumbi mangingaphonsisa isize abambili. iChina njengamanje siqalile ukusho ukuthi hayi thina kwenziwa ke kithi la ilana kusufika khona egcineni. Manje ke uma ngabe ingelosi ithi noma ngabe sihambile emhlabeni ngalezi idubedube izokwenzeka, kodwa sicela ukuthi uNkulunkulu asamukele ezulwini. Kusho ukuthi kunezinto eziyokwenzeka ngisho sesifisa kodwa thina singakwazi ukuyi-escape yonke. Nathi sitholakale sikhona kuyona. Sihambe emhlabeni njengabo bonke kodwa phela vele asibona balapha. So besiye ekhaya ezulwini njengoba washo ubaba mkhulu esho kugogo uMadube wathi hayi ukuthi uyagula ukuthi ukhumbule kimi singabokuhamba. Kodwa ke siyacela ukuthi uNkulunkulu asivikele kanye nabantwana bethu kuyo yonke lezi inkinga lezi ezikhona esibhekana nazo. Sicela ukuba uNkulunkulu asivikele. Nasi isikhathi sesiya ekuphikiseni. Ngizocela ukuba uNkosana uDelwa asifundele incwadi yamaHubo 105 kusuka evesini lokuqala kuya evesini lesikhombisa. Amen.
5 kusuka ku-26. Bongani uJehova ngenhlanhla unkosana uDelwa unezwi labashumayeli lokushumayela. Amen. Qhubeka nkosana. Nibize igama lakhe angizukuphazamisa ngoba indenyana. Qhubeka. Nazise phakathi kwabantu izenzo zakhe. Hlabelelani kuye. Nimhubele. Nikhulume ngezimangaliso zakhe zonke. Zibongeni egameni lakhe elingcwele. Mazithokoze izinhliziyo zabamfuna uJehova. Funani uJehova namandla akhe. Nifunisise ubuso bakhe njalo. Funani uJehova namandla akhe. Nifunisise ubuso bakhe njalo. Khumbulani izimangaliso zakhe azenzileyo. Nezibonakaliso zakhe nezahlulelo zomlomo wakhe. Nina nzalo kaAbrahama inceku yakhe. Nina bantwana bakaJakobe abakhethiweyo bakhe. Yena unguJehova uNkulunkulu wethu, izahlulelo zakhe zisemhlabeni wonke. Amen. Amen. Ngiyabonga kakhulu nkosana uDelwa. Ithi lencwadi masimbonge uJehova ngakho konke asenzele khona kanye nezimangaliso asenzele zona. Masihlabelele siphakamise udumo lwakhe. Kusifanele ke thina esinokuphathekayo esikwazi ukubamba nesikubone ngamehlo uNkulunkulu asenzele kona ukuba simbonge uJehova ngazo zonke izikhathi. Ngizocela ke uphinde udlule ufunde incwadi kaJobe 22 kusuka kuverse 21 kuya ku28. Amen. Incwadi kaJobe 22 kusuka kuverse 21 kuya ku28. Mawujwayelane naye ube nokuthula ngalokho okuhle kuyakufika kuwe. Mawamukele umthetho emlonyeni wakhe, ubeke amazwi akhe enhlizweni yakho. Uma ubuyela kuSomandla uyakwakhiwa. Uma udedisa okubi kude etendeni lakho, ubeke igolide lakho othulini nelase Ofiri phakathi kwamatshe eminonjana. uSomandla uyakuba yigugu lakho nesiliva elikhazimulayo kuwe. Ngokuba lapho uyakuthokoza ngoSomandla, uphakamisele kuNkulunkulu ubuso bakho. Uyakukhuleka kuye akuzwe, wena ugcwalise izethembiso zakho. Uma unquma indaba uyakuyenzela ukukhanya kukhanye ezindleleni zakho. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Lencwadi futhi ithi buyisana noNkulunkulu wakho ukuze ube nokuthula. Buyisana noNkulunkulu wakho ukuze ube nokuthula. Uma uyeka zonke izindlela zakho uJehova uyakuba igolide nesiliva lakho. Uthi ke uyakusho into yenzeke uma ngabe usondele kuJehova. Amen. Ushembe lapha kwi verse 16 yomthandazo wokulala uthi ngezinsuku zonke zokuphila kwakho uma ulala ubomkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho. Ngosuku lwenhlupheko umbize, uyakulalela, uyakuza akusindise. Uma uyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni wezimemezelo zezwi lakhe. Nalapha uShembe usasifundisa kona ukuthi uNkulunkulu asocela kuye uma ngabe uhlupheka sekusificile. Amen. Ukuthi uyakuza asindise. Kodwa ke uma siyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yethu emkhondweni wezimemezelo zezwi lakhe. Kuverse 31 uthi lapha uShembe ekukhulekeni kwakho uyendlale kahle inhliziyo yakho
ungakhuleki njengomlomo ungasithuthini futhi ungazithi ukhuluma nobani khuleka ngokwesaba uNkulunkulu wakho kuthi ke uNkulunkulu uyabavezela abakhuleka kuye ngokumesaba uyabavezela abakhuleka kuye ngokumesaba njengoba esivezelile nje kulonyaka ka2025 ngakho sizathu sonke sokumdumisa udumo lonke silinika uJehova amen Amen. uSister Celestial yena uthi ubocela uNkulunkulu lokho okufunayo bucace uNkulunkulu uzokupha bucace uyawezwa lamazwi uthi ahambisana nalawa akhulunywa ulethe ukuthi ungakhulumi njengomlomo ungazithuthini futhi ungazithi ukhuluma nobani uthi wokhuluma kucace into ezwakalayo uNkulunkulu uyokupha yona uthi ke uSister Celestial impi yamadimoni inkulu kakhulu akuyona impi othi nje ngoba naku uthandazile bese iyaphela umfundisikazi wasifundisa ukuthi hayi ungathi ngithandazile ngesonto ledlule nginikelile ngesonto ledlule indaba yasemoyeni ayihambi kanjani uthi kuyenzeka uvuke ekseni uguqa uthandaze wenze konke okumele wenze ugcoba amafutha omthandazo ugqume ngamanzi ala ekhaya uphume uhambe uyofuna umsebenzi uthi mawufika kwi-interview uthi usuphakathi nawe kwi-interview bese kuba khona nje lo muntu oyedwa nje oqondene nawe nje ofuna ukwenza sure ukuthi lo msebenzi awutholi noma abekwenze njani ngoba mhlawumbe unomuntu wakho kufanele awuthole ngisho kubona ukuthi kukufanele ukuthi ngabe uyawuthola kodwa yena ame uthi kuSister Celestial ngawo lo mzuzu khona lapho kwi-interview woshaya umthandazo oyispecial wamanje ukhulume noNkulunkulu uthi uNkulunkulu susa leli demoni eliphambi kwami njengamanje ungathi ngithandazile ekseni ngiqhumile nje sikhuluma ngento yangalelo langa sikhulumi ke mawusakhuluma ukuthi wena hayi nganikela ngesonto edlule ufana nomswati maye esengasafuna ugeza athi hayi tiketile idolo kufanele ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu simncene uyasho njalo ufundisa kathi ake siguqeni sincane uJehova amen siyabonga kakhulu bangcwele iyabikwa yonke into uNkulunkulu sesikhuluma kakhulu ngalokho ngisocela ukuthi ke ngengidlule ke sengivala isikhathi sesiyangiphikisa siyacela kuNkulunkulu sesiyacela besibonga Nkosi sicela nalokho angasenzelanga khona uNkulunkulu kulonyaka asiphe khona sekuphinda phindiwe kunyaka ozayo Amen. Siyacela futhi uNkulunkulu avikele abaholi bethu ezitheni zabo abakhulise abavikele nasemoyeni emibi Amen. Siyacela futhi uNkulunkulu ukuba singafi siphile njalo uNkulunkulu asivikele ekufeni kakhulukazi masisebancane noma ngina 54 ngisemncane kahle Siyacela futhi inkosi isivikele ezibhanyini zishaye abanikazi bazo nalabo abazikhokhele imali ukuba zibhekiswe kithi sicela ukuba uNkulunkulu asiphe ukukholwa okujulile okunezanyazanyiswe izinto zomhlaba ukukhola oqinile ukuthi noma usizi selusificile sazi ukuthi uJehova kuphela sifane noJobe uJobe kwaphela konke kwaphela ngisho izingane zakhe kodwa wathi ngikufanele udumo ukulinika uJehova uJehova uphile uJehova uthathile malibonge igama likaJehova siyacela ke uNkulunkulu angasilahla benathi asiphe lokukholwa siyacela inhlanhla yemali isehlele imali ihambe ibuza amakheli ethu ukuthi sihlalaphi siyacela uNkulunkulu ngo2026 nathi ke kubonakale ngathi ukuthi hayi lapha yana uNkulunkulu khona ngazi ukuthi kwenze isithathu uNkulunkulu imali kodwa nokuphila kahle siyakuthanda siyacela uNkulunkulu angashalazeli sicela uNkulunkulu angichithe omubi angasinqobi achitha abathakathi nemoya yabo emibi buyele kubona kanye nabantwana babo sicela uNkulunkulu avikele abantwana bethu ezitheni kanye nasekuthunjweni sicela abavikele nakwimimoya emibi nakwizidakamizwa sicela uNkulunkulu ukuba asibusise thina nabantwana bethu singadingi singeswele amen lentshumayelo yanamhla
ingumthandazo iqale ngokubonga ngokumbonga uJehova kukho konke asenzele khona esidinga esikipha ekufeni esindisa nakwi COVID yase ikhuluma ke ngazo zonke izinto asenzele zona ngo2025 simbonga uJehova manje sisigcina ngokuthi sicele kuJehova ukuthi inkosi sicela u2026 ube muhle kakhulu kuno2025 kunakho konke uNkulunkulu asiphe nokukholwa okujulile asiphe nothando lwakhe olujulile inkosi ibusise lokho lezwile amen Siyabonga umfundisi inkosi